uyinja uyazi uyinja umgodoyi yezwa umgodoyi wena ngiyazi la uzongenzani ngoba uyajola vele so obvious faka off wena nokunyoba kwakho nepipi lakho encane wenja mgodoyi Jesus yazi ngisafuna ukukhuluma naye yazini hlala nesiphokuhle wakho lo linyobane akunyobe vele angithi uyenza umane on top lapho awazi nokunyoba Jesus nayi wazini wena wazini gift wena utatazeli mawuchama awutatazeli ushaka kusheke indlu yonke wazini wena yini yaziyo noba nokungondla ukwazi yona ingane yakho ayiyazi imali yakho Uthi into yenzani? So Into yenzani? angikuzwa uthini so uzikhanya ngokublesswa intombazana hayibo ulahlekile wemfana ulahlekile nkosi yami kube ngisazi nje uthi umhloboni wemfana vele bengiyenze inze ngiqome kwakuqaleni shut up ayifaka off wena ngenzeni ngalento ongitshela yona wena mina ngisafuni mina uyezwa futhi angazi Vele nami ngisakuthanda ngizothanda kanjani umuntu ojolayo bengikuthanda vele kodwa manje emva kwalokho angeke ngisakuthanda futhi ngithanda abantu mina ngisafuni mina yarda thina lena and uyinja shem uza kimi